Wethu ngithi angithathe leli thuba ngizehlise ngikhombise ubudala lobu engihlale ngibeka nokukhuza into engathi inobudlava bokukhuluma ney'nhlamba nani nani. Kuba ihlazo wethu ukuthi wena kade ukhuza na futhi sowuwena owenzayo. Ngicela bafowethu ukuthi ngithi ngiyaxolisa kakhulu kwabathintekile kuleya interview yami kwezikabhoqo. Kunensizwa la ekhuluma ihlele emotweni. Ngiyayithanda inkulumo yakho ndoda kakhulu. Angifuni ukutshela amanga. Uyakwazi ukumakha umuntu, uyakwazi umuntu ukumenza ukuthi azibone iphutha. Ngoba kwesinye isikhathi alulungise iphutha ngelinye iphutha. Mangenza iphutha ungethuke usho yonke leyo nto awungilungisi. Ungenza ukuthi ngibemo ngenza amaphutha. So nje angazi ubani uyamfohlela emotweni ufake ingathi jacket eblue uphuza ucontrol kodwa umhla ka-1 namhlanje into efana lezo. Ngiyethanda inkulumo yakho mfowethu. Inkosi ikubusise ukhule njalo sibonise nje ubabala nabanye wababonisa uqhubeke njalo ungapheli amandla. Ngiyaxolisa kakhulu. Kule yakwesakamthetho ukuthi insizwa angizazi. Ngahamba ngimncane. Ngangingakwazi ukubona ukuhlukanisa umnsizwa nani nani. Kahle kahle ngahamba nje vele ngiyingane kufuna ngikubeka kanjalo. So it's not ukuthi mangithi angizazi mina insizwa ngoba zingekho. Cha. Isikhathi engahamba ngaso yayingakabikho futhi kakhulu nalento nje yokumnsizwa nani nani into nenkinci phakathi engakabikho ngoba isikhathi esiningi umnsizwa uduma kakhulu la ezigincini. So nje ngiyaxolisa kakhulu ngane zawethu nako omunye othintekile. Umletho lo kaMajoli Sibongo ngithi yobe ngane zawethu la ihlishiyela khosuke lingenasici. Ngixolisa kakhulu kodwa nje ngiyabonga lo mfo okhulume lapha engathi ngaqhubeka njalo ngaphela amandla. Sithi sinhlanhlatha asibuyise, sinhlanhlatha sibuyise.